bevula isivalo mabevula ivalo bevula ivalo omunye uvula isivalo ngala omunye uvulela isivalo ngale kule genge ngale abafana bawu2 nabantu lamaphoza amandiya belungu bayo kwangamandiya awu2 okay njoba beqeda ukuvula ivalo kusho ukuthi madoda izandla phezulu izandla iphakame ziye phezulu makuphakama izandla ziye phezulu vele labantu mabe baseduzana kusho ukuthi mina ngenkathi siphambisa izandla inkathi belungisa insimbi zabo ngoba emveni kwalokho ngagcina mina sekungena insimbi kumina njalo sometime mangithi ngiyabheka nabafana laba bangale sebengenwe zinsimbi ngokunjalo bobabili ukusho ukuthi njoba bobabili nje ufaka umfana isandla ngala nomunye umfaka isandla ngala mina njoba ngithola ngingedwa ngala ngidrive imoto uvele wangihlanganisa zombili izandla Sanibingelela ngane zakwethu kuphinda kuplani khona nibele umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano yethuleleni organization sinibingelela nje singapha ohlange yes bathi sejail Dube Stadium if ngibiza kahle singapha ke la sikhona sizohlangana ke nobaba uhamba nomama kwakhe ubaba ke usuka ngapha ezindeni seyintswelabuko eMawudi la kuthiwa qhunywa ngisho abantu khona kuthiwa abantu emgqomeni kaDodi nje qhunywa amakhanda akunjalo baba kunjalo ke yikho sithe nje ayengeke siyasabuza eMawodi incina sihlanganele nabo la kwi-neutral venue ke ngokuthi baba akwazi ukuthi anyukeze la ubaba kuzosilanisa ngodaba lwamehlela ngane zakwethu ngiyacela nje South Africa sike simlalele sizwe inkulumo yakhe ke siphawule bese singaphawula khona esakha khona mhlawumbe la khona usibeka khona ama-point ethu sibone mhlawumbe ukuthi usizi eze ngalo uzokwazi mhlawumbe ukuthi khona usiza ngalithola mntaba sakubingela baba yebo siyanibona ndoda ninjani siyaphila njani nini siyaphila ubaba ubani hayi umzi wakhe lo wakhumala Emtuba yebo awu uphethwe yimina nje yebo mkhonasi phela mina umkhonasi impela kunjalo ndunami izwe lethu umtuba leli kunjalo impela izwe lakho umtuba leli la eThekwini ke baba la ngikhona la inande eMawodi Mawodi yebo okay ohamba nawo ba ngihamba noma wengane zami nosibali bami laba bawu2 okay mama sakubingelela ma yebo ngiyanibingelela ninjani ma siyaphila umambani mina nguShila ngokaNcumalo wesibu yebo ngihamba nobaba wengane zami siyabonga ma baba nakho kuthi usibizile sasize ngapha sizokubona baba kwenze njani ungasilandisa nje ukuze nabantu beze emakhaya ukuthi ukhala ngani cha lana mkhwana zingaba nenkinga ngafika nje omunye umakhelwane wami ekseni ngo6 kanje uma efika lo umakhelwane uze kumina njengomuntu amaziyo naye udriver wemoto uneyimoto naye kwakhe egcekeni umuphi unyaka kwenzeka lento ubeku 2014 mayifika kumakhelwane Khumalo uphume lapho ke sithi ukhuluma la eminyango ngangisesekamereni umama wayese kitchen angazi noma wayenzani lapho kodwa konke ayenze kitchen hayi ke bese ngimemaza umama naye nangakubiza la ubani angiphumele ngaphandle mangiphumela ngaphandle indoda ithi Khumalo kukhona into ekhona nje umuntu yakho sikanje kodwa kudinga ukuthi uthole omunye umzimba ngoba le Ford Bantam yakhe sibolile kunendlela ke ngizokusiza ngayo Khumalo usho ukuthi kunabafana engibazi abazokulethela abazoletha lo mzimba wale moto bawuthatha phi umzimba wemoto kusho ukuthi ngenxa ukungazi nami njengobangani bakhe ngithi hayi cha kulungile lokhuzana siyobonana mawenzeke ngivuka ke kuseni nami ngihambele ngiyele ematokweni kusho ukuthi ke ngenkathi esefika uzongifikela kuLwesihlanu esehamba nabo labangani bakhe mayifika kuLwesihlanu kuthiwe nansi Khumalo lento besikhuluma ngayo hayi nami bese ngithi hayi ngoba sifikile madoda kulungile nami ngeke ngisaniphindisele emuva balethani baletha umzimba baletha imoto kodwa yesindala nayo mawuyibuka ngoba into mhlawumbe yango imoto yango 96 baletha imoto ephelele manje kwafika imoto nje ephilayo ehambayo athi mina okay kulungile madoda oba le moto senifike nayo asikwazi ukuyibuyisela emuva ngibe sengiyithatha ngibanikeza imali ewu3000 kusho ukuthi ke la madoda lawa sivumelana nawo ke ukuthi hayi cha Khumalo kulungile abase Potchefstroom abafana mase ngizwe mangibuka ngilandela nami ngenkulumo abafana base Potchefstroom bathi bayithatha le moto belethe kwena cha kusho ukuthi njengokwazi nami njengokungazi nje ngokwethemba makhelwane uthe njengokwazi
sengisho ukuthi njengokwethemba umakhelwane wami ngangitshela ukuthi mhlambe kukhona mhlambe umfowabo baphileyo yona noma into enjani angazi ngoba sase babengithembisa ukuthi bazobe bengilethela amaphepha. Usuthenga imoto phela usathenga umzimba manje. Kusho ukuthi ngendlela ukuthi nami ngangibona ukuthi into mhlambe bayithole ngandlela thize noma ngingazi kodwa ngabe sengithi lokho okunye kuzinsimbanyana ngizobe sengibeka khona lapha egcekeni. Kuthi ke mangabe sebefika nje bebefika kuLwestani. Abafike vele nami sengibuye angakabuyi ngase ngibuyile eTohweni. Ebese nayi ke sikhokhelana kahle le 3000 nami ngisale nale moto egcekeni. Bese ngicabanga ukuthi mina ngoba kunenkinga fanele le moto masoyikhanda soyikhandela ngasekhaya. Ebese ngithi hayi fanele le moto lesiyithathe bashana bami kunabafana abawu2 abazalwa usisi omunye uzalwa usisi omunye cha umshana nje omakhelwane. Ebese ngithi cha bafana kuzodika ningisize ningiphelezele sihambise le moto sife siyishiye ekhaya sizokwazi ukuthi mabe soyikhandela lekhaya. Futhi ekhaya bekuzokwenzekani bekuzofanele kushintshwe le bhodi endala kukhandwe le bhodi entsha ifane nalena endala then bese kwazi ukubuyela ke imoto emzimbeni wayo. Ngenkathi ngithi mina ngisuke mhlawumbe ngo8-9 ekhaya egcekeni. Nani banini? Basebusuku. Yini uhambe ebusuku? Kusho ukuthi into engenza ngihambe ebusuku lana inkinga yami ukuthi vele ngangumuntu wayekade ebuya ngaseTohweni. Kuba naleso siphithiphithi nje ngoba vele kwakuLwesihlanu nabo. Kwaba nesikhathi ukuhamba kwaso. Kuzokushaya lesi sikhathi ke bese ngithi mina cha sihambeni sisuka ke ekhaya masuka nabafashana bami sedlule vele la eMetrobheni. Ngifike ukuthi noba sengithi ngiyekhaya manje akube khona intwana encane nami engiyithengayo. Ngithenga intwanyana ezincane zasekhaya uplastikana nje ngizofika nawo umngena endlini kodadewethu. Ngithenga lo plastiki emveni kwalokho singene kuyona iveni njalo asikakaboni lutho asinake lutho ukuthi khona inkinga ekhona futhi kule veni. Siqhuba uhambo lwethu ungangokuthi sawufika ngaseStenga. Uma sifika ngaseStenga nginganakileke mina njengomuntu wayidrive imoto. Kuthi lo umshana wami wakamakhelwane athi malume uyayibona yini i-heat gauge. Yilesikhathi ke nami sengiqala ngibuka izinto ke ezilapha emotweni. Ilapho ngithola ukuthi i-gauge phezulu. Hayi ngalo nkathi bese ngiphumela eceleni komgwaqo. Ngipaka imoto. Masipaka le moto sivula ibonnet. Sifuna ukuzama ukubona ukuthi ngabe yini lento enza le heat gauge iphakama. Emveni kwalokho ke sathi nje cishe ungakapheli ngisho 5 minutes to 10 minutes kwangena uvan boy. Bangena? Uvan boy ngiqonda ukuthini na ngiqonda ukuthi yilabo abaphoyisa ahamba ngamaveni. Okay. Okwaqhamuka amaphoyisa. Kwaqhamuka amaphoyisa. Amaphoyisa ke ayezama ukuthi awazange sihluphe kakhulu. Ayezama ukuthi wona asisize ukuthi ngoba vele u-freeway lo plus sekuqala nokuba sebusuku kufanele kube ukuthi khona usizo setholayo singahlali emgwaqweni. Ngoba bafe basibuza yonke imibuzo sabaphendula ukuthi sisuka kuphi siya kuphi. Emveni kwalokho bathe besuka lapho bakhipha amathoshi emotweni evenini. Basikhanyisela ukuthi yini inkinga wathola ukuthi vele ifan iphenduka kancane iyaphenduka yona kodwa hayi ngokugcwele iphenduka kancane manje iyahluleka ukuthi ipholisa amanzi. Ukuze lamanzi ezokwazi ukuthi apholise injini. So kwaba kunaleyo nkinga. Kungapheli futhi mhlambe no 10 minutes kwaqhamuka i-dog unit. Dog unit ke ngiqondela amaphoyisa ahamba nezinja. Makufika bona bethi bona right madoda abasakhulumi ke bona nathi sebeyikhulumela bebodwa. Sebeyikhulumela nje bebodwa. Kuthi madoda kwenzakalani laba abaphendule bathi hayi lamadoda anenkinga kanje. Asebechazelwa yilabo ababafice sinabo. Shuthi ngingazi ukuthi kwaba kanjani ngibone ngoba beyidrange imoto kanje beyicheckela imoto ngenxa ukuthi ibonnet yayivuliwe
bayishuta i-tag. Mabeshutha le-tag cha kuthiwa hayi madoda ngoba ngeke nikwazi ukuma ngcono nizame indlela ukuthi nihambe kancane ngoba ngeke sikwazi ukuma ku-freeway akuvumelekile umuntu omayo ngoba kunobugebengu emgwaqweni, kunezinto ey'ningi ezenzeke kubantu emgwaqweni abasuke befelwe ziy'moto emgwaqweni. Cha kusho ukuthi sivumelane ngalokho nangempela zisuke iy'moto ngokulandelana kanjalo. Zihambe njalo-ke mayihamba cishe ngizothi ukube singasuka la siyofika eVereren. Basekhona njalo bonke laba bantu. Kuthi masithi sibheka oThongadi bengabe besaba bikho laba abanye enye iveni. Kusale laba bezinje bemonto encane. Besilandele njalo ukubeni mhlawumbe singathi masedlula oThongadi yilapho kaba bese beshakho emsayidini. Mana. Kanti nisuka busuba lutho ngathi futhi manje seniyabuya yini manje? Cha ngiyafanekisa njengoba thina singala. Njengoba thina singala. Bona thina sisuka kube mhlawumbe sisuka ngaseStenga siyahamba siyowela uThukela. Singakalweli uThukela. Yilapho ke sebeqala khona ukuthi bemise le monto esihamba ngayo ngoba vele babeyibeke nje kanje ungeke ukwazi ukuthi mhlawumbe uyabaleka, ungeke ukwazi ukuthi mhlawumbe uzama ukwenzani. Babeyibeke nje phambi kwabo kanje, phambi kwamehlo njengoba nje kuhamba le yakho nale kaSibali. So kusho ukuthi ngaleyo ndlela leyo kwakungekho kwenza lutho, ngangiphuma njalo emakharisayidini, ngiphume njalo ngime eceleni komgwaqo. Emveni kwalokho bebehla bona sebegijima ke manje nezibhamu. Sebephethe ibhamu begijima bevule ivalo vele sasingangaphumi ngisho emontweni. Befike bevula isivalo, mabevula ivalo omunye uvula isivalo ngala, omunye uvulela isivalo ngale kule genge ngale yabafana bawu2. Nabantu lamaphoza amandiya belungu baye. Kwangamandiya awu2. Njengoba beqeda ukuvula ivalo kusho ukuthi madoda izandla phezulu, izandla ziphakame ziye phezulu. Makuphakama izandla ziye phezulu vele labantu mabe baseduzana. Kusho ukuthi mina ngekathi siphambisa izandla inkathi belungisa insimbi zabo ngoba emveni kwalokho ngagcina mina sekungena insimbi kumina njalo sometime. Mangithi ngiyabheka nabafana laba bangale sebengenwe zinsimbi ngokunjalo bobabili. Ukusho ukuthi njengoba bobabili nje ufaka umfana isandla ngala nomunye umfaka isandla ngala. Mina njengoba ngithola ngingedwa ngala ngidrive imoto uvele wangihlanganisa zombili izandla. Kwatukuthi baqhamuka futhi nalaba bevene. Laba bevene ngithathe singasababoni. Akuphelanga isikhathi esingakanani ungakenzeki lutho nje baqhamuka nabo. Yilapho ke emveni kwakhona ngezwe khona igama lithini akubuyiswe inja. Bring the dog. Manje wasuka lona okuyena kade engifasa ngeinsimbi futhi nje ayiphethwa uyena. Wasuka lapha wahamba wayenjeni yakhe. Wafuka khipha nje emontweni, mayikhipha nje emontweni. Ebese efika kumina athi angihambe phambili. Ngihambe phambi kwakhe. Khona ku-freeway njalo. Asesiphumile manje emgwaqeni. Angithi vele sime ku-on freeway. Njengoba sime ku-freeway, mayifika nenja manje ebese ethi yana njengalapha kube nisiya lapha. Esihlahleni lapha. Uma ngabe sifika lapha, mangabe kungakafiki njengalapha, ebese kuphenduka yena ebengale kwami. Ebese mina ngibangala ngasemgwaqeni. Yena ebengale. Yilapho ke okwabe sekuqala khona le ndaba yokulimala kwami ke lapho. Ngoba inja into ayenzayo ngenkathi njengoba ngimele mina uyayiphusha kanje ngentambo. Ifike ingibambe izama ukungibamba ngigqoka ujini bukele strong lisha futhi mangithi inje iyahluleka ukuthi lo muntu ngizombamba kanjani yabo uphumpuluze lo jini abuye idonsa abuye iphushe futhi ayiphushele kumina. Usho ukuthi kuphele mhlawumbe isikhathi esiza la ko 6-8 minutes yako 10 minutes kwenzeka le process. Kusho ukuthi ke inkinga yabo yenja yabona nje ukuthi ayilo muntu akalumeki.
into engcono kuyona ukuthi vele idabule ibhloko ngicela ukukhombisa leli bhuku eMkhwanazi ngendlela eladabuka ngayo. Ilona ke ilona engangigqokile kusho ukuthi ke emveni kusho ukuthi lisanegazi la ngo-2014 kusho ukuthi lokhu ngalibeka ngilibekela ukuthi kube nobufakazi. Kusho ukuthi ke njengoba la ngaphambili kwami ngicabanga ukuthi nawe baMkhwanazi uyayibonela ukuthi yonke into yenzeka ngaphambili. Ayikho into eyenzeka ngemumva nje obi-statement sithi nje ngangikade ngibaleka. Lana ke into engicabangayo nje ubona lembobo engala ngemumva. Ngahukwa intambo njoba kulokho kuliyo ilwa nami le nje ngahukwa intambo ngawela phansi njoba yayisiqala ukungilumala ngemumva isizongiluma naseduze komuzi kamkhulu. Yilapho engabona khona ayingeke sizongibulala le nje ilapho engaqala khona ukuba ngumsindo ukuthi hayi angivele ngikhale mhlawumbe uzongithethelela lo muntu mase ngiqala ngikhala ngoba nami okokuqala nje kwenzeka lento ngangisaxakekile ukuthi kwenzakalani makwenzeka kanje. Futhi ke ileyo ndaba ke engithi nami ake ngikhale ngayo mhlawumbe. Yakuluma apha sikhombise nje khombisa abantu nje yakuluma nje. Amanxeba. Veza sibone. Kusho ukuthi njengamanje sengumuntu nokugula okhona. Sengiwumuntu onokugula okhona kodwa nje amanxeba lenja nalo elinye lakhona nanti elinye lakhona nawo amanye yonke lawa nawo amanye ngemva kwesitho ngala. Nalo elinye la Yelo nomlenze lenje. Yayilwa nje nawodwa. Lapha eqakaleni khona kubhandishwe ngibona konje kunjani lapha. Cha eqakaleni ke ngenxa ukuthi nakho ngibese ngenwa kugula. Ngenxa ukuthi ngibe eqakaleni ngokwami ukubuka ngenkathi mina njengoba nje ngangiboshiwe ngoba ngenkathi sisuka lapha bangisile kaDokotela. Uma sifika kaDokotela yilapho ngafike ngathola khona umjovo wodwa ngala nomjovo wodwa ngala. Emveni koba siqeda lapho sesiyongena epolice station. Uma singena epolice station angibanga ngisaphinde ngithola usizo lomjovo wenje. Kodwa incwadi yenja ngiyiphethe ngiyayibona cha lenja le ine 7 days obekufanele ngiyojova. Kodwa mangithi ngikhuluma nabaphethe epolice station bayishaya indiva leyo ndaba. Kube ngazi hlala 14 days ngingakaze ngithola usizo. Emveni kwalo 14 days ikhani ke sengithola ibail. Mangithola ibail ngase ngiyaphuma ke sengiyoqala phansi ke manje ngoba ngase nginuka phela nokunuka ilonda lezi zaseyibolile. Kwathi ngiyothi ngiyongeniswa esibhedlela bekwazi ungicleana lezi ilonda idresswe kabusha ikwazi ukuqala. Ziphi ingane lezi wayigaxa lesihamba nazo? Ingane ngalowo mzuzu kwenzeka yonke lento. Kusho ukuthi ingane njengoba ngikwenzeka yonke lento lezi zikhona zilaliswe phansi njengalapha. Angithi njengoba imoto zimile nje ukube nizilaliswe zona ngala umgwaqo lo zona zilaliswe ngalana ke. Mawusuboshwa zeshonisa zona. Sathathwa sonke. Kwaqala kwathathwa zona bahamba nazo police station laba bawu2 abeveni. Kusho ukuthi mina ngathathwa ngasidluliswa esibhedlela. Okay. Ngizobuya ngize kuwena. Ake ngibuye ngize ngapha kumama ngoba ngiyabona olokhu ucocwa amazambane. Awufuni ukuqonda nje khona izinto engibona ngathi mhlawumbe uthi uyayishiya kuninonke lento eyenzeka. Mama, nangu umyeni wakhe ekhuluma lama. Yebo baba kunjalo. Kushuthi ngo-2014 kwakuyi-18 kuwuLwesihlanu ekseni ngangivuka mina khona la ngangiya khona ekseni kwaqhamuka ubhuti-ke wakamakhelwane engimaziyo. Wafika wanokho emnyango wathi lo bhuti ngicela ukhumalo. Ngase ngimemeza mina ngathi khona ubhuti okucelayo la mnyango. Nangempela wavuka ukhumalo waya kuyena. Mayefika kuyena wathi lo bhuti ukhumalo ayikunemoto yasikhumalo la efikile. Le moto le yayifike khona kusho ukuthi iyintathakusa ekseni. Kusho ukuthi intshontshiwe ngabafana. Wathi ukhumalo kulo bhuti mina ngiyayisaba imoto entshontshiwe. Makatondi nangu usibanibani ezongitshela ukuthi kunemoto ngiyasaba ukuyithatha ngoba angiyazi noma ine-tracker na kodwa uthi uzongidayisela umzimba wayo ngoba ifana nale yami. Ukhumalo kahle kahle une-Ford Bantam
kusho ukuthi umzimba walo sewugugile kahle kahle ukuza kwalo bhodi wayeze ngokuzomdayisela le Ford Bantam ngoba ifane ifuna ethatha umzimba ngoba le ayiphile. Ahambe-ke uKhumalo emsebenzini athi ngizoyibona ntambama uma ngibuya makatondise khona ngizoyithatha. Nangempela ahamba uKhumalo abuye emsebenzini, mayebuya uKhumalo emsebenzini abuye imoto ikhona kodwa angayi kulo bhodi ayihlalele kwakhe futhi nginethemba ukuthi wayengeke vele azaye ngoba vele wayevele esho ukuthi uyayisaba. Lo bhodi ayiqhamukele yena late impela angazi uKhumalo waqhamuka ngekhathi izini kodwa ngoba phela babehlezi eminyango ngicabanga ukuthi kwakungabo 7 kanje sekuqala ukwalala vele kusebusika uJulayi. Aqhamuke lo bhodi azomtshela ukuthi Khumalo nansi njalo imoto isakhona. Khumalo-ke nangempela agcina ikhiphe leyo mali ayikhiphayo amnikeze. Ngimkhuze njalo hayi bo musukuyithatha le moto athi hayi makatondi hayi kuzolunga. Ngibabuzile abafana ukuthi izohamba yini imoto iyaphila izohamba ngiyoyibeka ekhaya ngoba cha ngeke ngiyibeke la kwami ngiyasaba ukubeka imoto yokwebika. Ngibabuzile ukuthi isesimeni esi-right ingahamba ifike yini la ekhaya. Bathi bona isesimeni esi-right izohamba ifike. Futhi uKhumalo wavuma ukuyithenga ngazi itshontshiwe. Yebo uKhumalo wavuma ukuyithenga ngoba naye wayenewari yomzimba wakhe. Wavuma wayithatha imoto. Mangabe uKhumalo-ke seyithatha imoto wacela abashana bakhe abawu-2 omunye nje ubhuti wangaphandle nje kodwa ojwayele ukufika ekhaya. Afike-ke abathathele abafana ngiphelezeleni bashana bami ngihambise le moto ngeke ngize ngilale ngisho nayo la ngoba nami ngiyayisaba. Ayithathe ngempela uKhumalo imoto angene indlela. Endleleni uKhumalo uthi imoto ibile. Awu laba bantu ngibabuzile nje imoto ukuthi imoto isesimeni esi-right izofika nabathi yebo. Esayivulile kanjalo la kuqhamuka khona amaphoyisa okuqala lawa washo ukuthi cha afika ababuza amadoda nenkinga yanayo bachaze lokho abakuchazayo ebese kuzoqhamuka lawa wesibili awezinja achaze nawo afika abuze madoda kwenze njani asho uKhumalo ukuthi hayi cha sinenkinga lana imoto iyabile. Bayivulile kubhonethi mayichaza yena ngokusho kwakhe ukuthi babe sebeyishutha-ke lamaphoyisa wesibili. Mayeseyishutha imoto yila kuqale khona inkathazo. Nabo bayibonela ngoba bababona beyishutha ukuthi hey madoda kuyabheda. Bayivala imoto bazama ukuhamba kodwa bathi bawabona ama-light emoto alokhe balandela i-distance. Uthi uKhumalo ngisho nje kubafana hey bashana bami siboshiwe la sizoboshwa ngale moto. Nangempela ihamba imoto izifika eduze kwabo nangempela ababoshwa. Ngokuchaza kwakhe-ke kimini uthi bekhishwa yibona emotweni. Bathi madoda phumani emotweni sebephethe ibhamu. Nangempela baphuma emotweni babe babopha njalo. Uthi-ke kumina emveni kwalapho elinye-ke iphoyisa lithi buyisani inja. Wabuyisa inja-ke waqheliswa ke-distance eduze kwalaba abafana belaliswe phansi abafana bowu-2 ngokusho kwakhe ukuthi babelaliswe phansi abafana bowu-2 yabuyisa inja yamluma eyibambile lo eyiphusha kanje ifika imdephune mayesebona ukuthi imdephuna kakhulu ayidonse aphinda ayiphushe imdephune aphinda ayidonse ayiphushe ngoba yazi yasuka nesicubu nje esikhulu la isicubu eyasuka naso la kuyena. Emveni kwalapho-ke uKhumalo uthi ilapho engize ngawa khona phansi. Mangiwa phansi ilapho engabona khona ukuthi hayi bonanga umuntu engibulala ngenja lazi kuseduze komfula uthi babesho ukuthi ena sizonibulala la maqede siniphosela othukela. Abafana laba bawu2 oyedwa uthi ngaze ngakhala uyikhalathi-ke lo yedwa. Uthi ngaze ngakhala kubona ngathi ngiyacela bandla ningambulali umalume please. Uthi ena wamkhahlele elilodwa iphoyisa lathi you next lamshaya ekhanda ngonyawo. Limshaya ekhanda lathi you next ngonyawo. Uthi ena uKhumalo yilapho abafana bakhe ababona khona ukuthi hayi nakho sizofa sebekhala nabo abafana. Hayi-ke emveni kwalapho bamdedela-ke wahamba-ke bamthatha-ke baya naye eStenga ngazi noma isesibhedlela. Nabefika khona-ke bafike umayesho-ke ibhuzi nala egqokile unyawo luntanta phakathi kwegazi ngoba amanxeba ayemaningi nje amancane kusukela nje lapha phezulu ayemaningi amanxebanyana amancane. Bafika esibhedlele-ke bamjova kanye-ke base bemnikeza incwadi ukuthi abuye lokhu ezojova. Wahamba uKhumalo-ke waye eStokisini. Mayefika eStokisini ababange besamnaka.
wahlala kwasa ngomsombuluko ngoba wayiboshwe ngoLwesihlanu ngeyi-18 kodwa ngokuthi kwakuphakathi kobusuku kwaze kwaba ukuthi kushaya u-12 ngoba amaphepha abhala u-19 but bona nje babesuke ngeyi-18 ebusuku kodwa senzeka isigameko kwaze kwaba shuthi kushaya o-12 ebusuku. Emveni kwalapho-ke mabefika lapha mayefika esitokisini ngomsombuluko shuthi wahamba wayobingelela imantshi wangayitholi ibheli. Wahlala-ke futhi babahambisa baze babahambisa phi eWestville. Nabefika-ke eWestville ilapho-ke engifike khona-ke mina sebethola khona-ke ibheli engakaze ezisizakale. Waphuma amanxeba akhe esebolile esenuka. Naye ephuma-ke yilapha aqale khona-ke indaba yakhe ukuthi ufuna ukusizakala ashone kudokotela. Waya kudokotela wathi udokotela hayi kumele usho ukuthi siney'thombe nje lapha ey'bekiwe zakho uKhumalo zikhona lapha ayishutha same time ebuya khona eklinikhi zilapha amalume amaphepha ungawathatha laphana ewabona uMkhwanazi. Iy'thombe zilapha phakathi esikhwameni sami. Emveni kwalapho-ke yila kuqale khona ukuthi ahambe kuKhumalo ayo-admithwa esibhedlela athi udokotela udinga ayo-admithwa ukuze akwazi ukuthi ajovele uphoyizini wezinja. Ahambe kayo-admithwa eGhandi. Ungene eGhandi ngeyi-6 zika-Agasti manje sekungasewona uJulayi. Ungene ngeyi-6 zika-Agasti wazophuma phume nini 12 ngathi i-12 angazi noma i-12 ngawo-Agasti. Uhlale u-5 days full wangena khona wahlala 5 days full. Emveni ejova uthi wayejova zonke iy'nsuku base bemkhukhuluza-ke nenceba ngoba laselibolile. Bamsika nje kakhulu kwaze kwacishe kwafika ethambeni laphakathi bemgeza ngoba inceba laselibolile. Bamklina lona walala-ke esibhedlela. Waphuma-ke esibhedlela wahamba icala lakhe-ke abeke uzuyagwetshwa kwagwetshwa 4 years ejele. Mayephuma lapho engaphakathi uthi waluza unyawo lwakhe ukuthi ayi alukho right. Kuthe ngo-27 wagwetshwa ngo-2017. Kuthe mayegwetshwa abafana abafana wabakhipha uKhumalo wenza sho ukuthi uyabakhipha ngoba vele babengenacala babengathenganga moto babengazi lutho babeyizele kuye nje ngoba omunye umfana vele ubesebenza kuyena ngoba uwuplamba kahle kahle ubeyisebenza. So-ke baphuma-ke abafana kwasala yena ngaphakathi wagwetshwa 4 years. Waphuma mayephuma uphume vele eyibika unyawo engasakwazi ukuhamba kahle ukuthi unyawo lwami makatondi luyakhathala. Mangihamba idistance encane unyawo lwami luyakhathala lwaze luba mnyama inzipho lezana nje ubuyibona zivuthiwe ziba yellow. Wahamba waye esibhedlela ngathi mina awukuhamba isibhedlela. Wahamba isibhedlela mayefika esibhedlela bamcheck amagazi. Mabemcheck amagazi bathi igazi lakhe abatholi lutho egazini lakhe ukuthi yini e-wrong ngaye. Bamthatha bamse eGhandi bamenzela incwadi yaseMakandi ngoba waqala eMandlethe Clinic bamse eMakandi. NaseMakandi bathi igazi lakhe abatholi lutho. Baphinda futhi base bemthumela eBridge City. Mabefika eBridge City usenesilonda-ke esincane naso la kule ndawo. Mayefika lapha eBridge City bafika bathe eBridge City waya kudokotela wokuqala afika kuyena wadokotela hayi isilonda lesi bevele ehamba khona vele. Bamcheck bathola ukuthi igazi lakhe liyahamba kodwa malifika la ngezansi kwedolo khona imithambo yakhe engasakwazi ukuhambisa igazi. Okay. Sisabheke lokho-ke unyawo njengoba selumnyama kanjena-ke vele nalana nje inzipho zakhe seziphuma ubovu ziyayivuthwele yabona phuma ubovu ey'nzipheni zakhe. Emveni kwalapho-ke siyicabangele indaba ukuthi kungenzeka ukuthi mhlasimbe yilezi zinja nje zakuluma asazi ngoba waphuza ukuthola usizo. Athi yena nami angazi. Nasifika-ke esibhedlele bafike-ke bamkline-ke isilonda ngokusho kwabo bathi sesine-infection isilonda bese sivelile. Bamkhukhuluze-ke nakhona esibhedlele bamkhukhuluze konke la kuvelwe yonke le ndawo bathi bamkhukhuluze infection. Emveni kwalapho bathi asibuyele mase kuphela u2 weeks. Sibuyele u2 weeks wakhe wangeyi6 zale nyanga yona le. Uma ngibuyele naye ngeyi5 ngoba mina ngizoya emsebenzini ngeyi6. Bafike bathi no bacela ukunquma unyawo ngoba vele unyawo selune-infection. Bacela ukunquma la edolweni ngoba unyawo lwakhe ngeke lisakwazi ukulunga. Manje kushiwo kunqunywa unyawo? Yebo uyonqunywa unyawo njengamanje ufuna ngabe unqunywe last week.
ngazo lezo yi6 lezo ngoba udokotela ngazo lezo yi5 esaya ngazo kufuna ngabe unqunywe ngazo ngathi mina no ngisacela ukuthi ngigoduke na ngekhaya ngiyobikela ifamily yakhe. Khumalo wena tho wathi ucela imoto kwebiyona wawazi imoto intshontshiwe ngathatha kanjalo ngoba ungathathi shona makuthi kunjalo kunjalo khetha awuyidumisa ngane umuntu ayifike nokhiyeni noma yafika inokhiye ne-secret button usho ukuthi bayi-hijack ayitshontshwa nge-hijack khombisa ukuthi kukhona owayengaphakathi ngale ngoba kwakune-secret button onisa ukhiye and then uyocinga leli button upress okhomba ukuthi ukhona owayazi ngale mina ngigwetshwa abantu okufanele ngabe kahle ngawatshela namaphoyisa ukuthi madoda njengoba sekukanje bengicela okungenani ngihambe ngonikhombisa la ngithathe khona le moto babezobafica belele laba bantu endlini. Athini amaphoyisa? Banqaba bavumanga. Bathi nje bafa nawe? Bathi bafa nami ngoba bathole mina. Cabanga labantu laba ngangibashiye mina behleli bobathathu umngane wabo lo yilaba bawuthuka kabefika. Sambe nikhombise laba bantu kube yibona ababoshwa bami ngitshontshi mina. Cha phela ongeke ungaboshwa wena. Uyantshontsha phela into kwebiwa khumani into kwebiwa isikwena. Ya kuyacaca ngokomthetho ukuthi vele ugcina sekuwena. Umthetho unjalo nje angithi. Kugcina sekuwena ngempela. Njengoba sihleli sonke sobathathu nje la. Uma ngase kube ukuthi khona into ebiwe nje la. Siyokhuluma enkantolo. Impela kuba kanjalo ngoba nami nakho nje ngagcina ngidonsile leminyaka yo4. Inkantolo wayitshela kodwa ukuthi umuntu othatha imoto kene ubani? Ngawatshela, ngayitshela. Inkantolo kusho ukuthi ngokwehluleka kwabo ukuthi bathola kanjani laba bantu. Bagcina sebefe nami. Buka ke manje umuntu. Usuyahlela umlenze manje lento yokuntshontsha. Ngendlela nje ngilimele ngayo angazi ukuthi ngathi into enjani. Angicabanga futhi ukuthi ingaphinde yenzeke into enjenganalena noma komunye umuntu noma komunye umndeni wami noma kuphi ngendlela okwenzeke ngayo ngoba ngiyaqala nje ukubona ukuthi umuntu uyanqunywa umlenze. Unakho uzonqunywa ke manje. Impela sengobuka nje yathi ngicabanga lento kahle kwakufanele ngene last week. Sathi manje usisetha sivukweni nomakoti. Ngaqala manje ngayibuka ngeindlela lento ngabatshela nje straight ngathi hayi cha ngeke ngize ngiye khona lapho namhlanje ake ningilindeni kancane njengoba sekuleli isonto lesibili manje osengibona kahle nami ngoba ngihleli nobuhlungu ngihleli kabuhlungu sengize ngazaca ngisemzimbeni so manje ngiyabona ukuthi ngcono ngivele ngihambe ngoyinquma lento kube kanye khona uzohola nempesheni mhlawumbe ngawuthola nalo 2000 wokulokhuzana wempesheni uzowuthola phela ongasenamlenze uzowuthola kuyacaca ngoba manje uyofuna wena empeleni yakhona mina ukube bekuya ngami bengathola usizo mhlambe ngoba kwabanye abantu noma bangangisiza ngandlela thize mina ngibona kuyimali engekho ngoba nami bengizamela amatoho ngesingami yabona manje Mntungu inkinga la njengoba nje besho udokotela okay zikhona phela nezibibe ezikhothwayo yabo mhlambe zabantu bezizolo yabo but ke njengoba besho bethi nabo kunemthambo engasalahambisi yegazi basho kanjalo bathi kunendawo eyenza isilonda singapholi ingoba khona igazi lingasafiki khona angithi uyabona ke nawe njengomuntu oplumber uyazi ukuthi uma khona amaphepha amanzi angasawa supply kwenzakalani kuzovaleka njalo kuzovaleka kusho ukuthi lana into engikhalisa kakhulu la mkwanazi kulokhu kulimala kwabo kulokhu nje komlenze kakhulu ngikhaliswa yiyo le ndaba yalezi izintsha zamaphoyisa ngoba ukube mhlambe ngicabanga ukuthi le ndoda kuyona ekathi iphethele lamaphepha engangina isibhedlela ukube mhlambe yawashiya amaphepha ukuthi nali iphepha madoda lo muntu lo engifike naye namhlanje kufanele ahambe ayojova na ama-date akhe ngicabanga ukuthi mhlambe babezokwazi ukungisiza e-police station. Uyawazi noma ndiyakubuka ekulethile ngingakwazi ukumbona okusho ukuthi amaphoyisa asebenzisa ihluku phezu kwakho usuboshiwe akhiphela inja ngokusho kwakho akudlisa ngenja kodwa ubungalo usuvela usalendile waboshwa faka nozankosi kwenzeka kanjalo mkhwanazi ngoba mina ngekathi nje bemisa imoto sama thina singakayivuli ngisho icapha bavele sasingazisovula icapha siye kude babefika bona isidumbu bevula icapha izandla phezulu ngangiphamisa izandla phezulu emveni koba ngiphamisa izandla phezulu ngayithuka sengingenwe izinsimbi ngemuva
uluphi usizo njengoba ubeze thina bakathuleni mhlawumbe ofisa sekusize ngalo nobona mhlawumbe ukuthi lingakwazi ukulekelela? Mina ngesingahambe ngicela ngathi ngathola noma usizo noma ikuphi nje kubantu abangasizwela kule nkinga engehlele kuyona njengoba sengiyonqunya nomlenze ingane zami ayisakwazi ukwenza lutho, ayisakwazi ukuthola lutho. Bengingacela nje usizo kunoma ubani ongasizwela kule nkinga esehlele, nanokuthi-ke sikwazi ukuthi akekho ummeli esingamthola zami ukuzivukuzela kuleli yaqatha ukuthi kube khona mhlawumbe into ethile esiyikhulumayo kabusha nalabantu kuphela. Ukulimala kwami angikho happy ngoba ngilimale ngivele sengiboshiwe manje ngibona ngazuthi ngahlukumezeka ngamanye amazwi ngoba ngokwami kwazi ngazi ukuthi mina umuntu ufanele angene zinsimbi maqeda angene evenini mayengene evenini e-police station. Manje mina ngifika e-police station ngicaza igazi ngimanikinika ngisaqonda kathi ngisima kanjani. Mntu ngasiyezwa yabo esisho khona isisho sesiZulu esithini amakhola kuthiwa nje uvuna okutshalile kuthiwani basho kanjalo mabasho kodwa-ke mina bathi bathi uvuna khona okutshalileyo kodwa mina ngokwami ukwazi umthetho ufanele kube khona lo uzosivikela khona. Yes, engathi ngisho lokho ukuthi sithi sisho uvuna okutshalile sisho njalo ngisazi ngibona sisho njalo kodwa-ke manje siphinde futhi-ke sizobheka i-brutality yamaphoyisa lapho because umuntu uma eseboshiwe phela asikho isidingo sokuthi uphinde umsasazele ngenja noma ngezinja yabo. Yes, khona siyazi ukuthi uma ngabe-ke usebenza mhlawumbe noma ngathi usebenza ngommese uyahlinza uyuhlahlela uhulumeni wasakho ufuna ukuwulola yabo noma ubhushi wakho ukuthi usayigeca nezihlahla uma ukuthi-ke mhlawumbe iyona ndlela mhlawumbe lezinja abayilola ngayo ngoba akuwena wedwa maningi amacala. Nami impela ngisagaga nje ngangaphunyuka kabi engangihamba naye waphela wayelenga ngisho imsipho ezandleni la yabo. Nami-ke ngenhlanhla yami ngaphunyuka nje nangithi yabo bangidlula impela yabo bengibona bawabamba lo mfowethu lo impela waphela izinja akuwena wedwa Mntungu. Lento ikhona ngiyakhumbula futhi sengisejele kuyakhona icase yakavela kwi-special assignment yabafethu ababedliswa ngezinja amaphoyisa ngathi lengako North West laphana okukhombisa ukuthi lamaphoyisa ahamba nezinja ayasenza lesihluku lesi not wona kuphela ngoba even ngisho ngekho la wezinja uma uboshwe mhlambe amanye asebenza nawo la wezinja ayabize la wezinja usubanjiwe usuboshiwe so bagcina bephendula umdlalo luthatha usuke egroundini lapha ufike udedelela inja ikunephuze iyozi noma isikhathele ngoba kuleya case special assignment lesasibuka kahle nje yayithi noma isikhathele inja iye ngikhumbula kahle ngaze ngathi mina yabona le ngangoyilima amasende le nje mina ngoba ufuna ukubona ngiyafa la ngiyabula ngicela nami ngife naye ngifana indlela lapho yayibaluma ngayo ngoba yayingasafuni lutho nayo inja kodwa still lokhu beyisasazela nganze vele nami nje sorry ngiyibambe ngiye la ngazi khona uma ngibambe khona ngezinyo ngeke ngidedele boma nima ngidubula. So-ke into ebuhlungu esingafisa ukuyibona le because amaphoyisa siyawathemba ukuthi ayengalo yomthetho kufuneka umthetho ngempela awusebenzise ngendlela nawo angathi nephathisa umthetho bese kuba yiwona abuse umthetho ngoba lokho kugcina ngempela kushaya thina abakhokhi bentela ngoba amacala njengalama ngabe evuka ama-civil claim ashaya imali estate le okuyimali ama-taxpayers because ayiphume ephaketheni layo imali mangabe kuthiwa mhlawumbe bahlulwe icala amaphoyisa noma mhlawumbe ngabe yiphi-ke i-department kahulumeni mangabe kuthiwa-ke kunecase esuke ibheke nayo i-civil claim njengawe nje le njengoba usho nokuthi udliswe ngezinja bazolayela abalali bethweleni uma bekhona mhlawumbe ababonayo mhlawumbe ukuthi ngempela ubufakazi bukhona buyaphatheka lesihwebu mhlawumbe okwazi ukuthi bakulekelele mfethu. Hayi ngingajabula kakhulu lapho Baba Mkhwanazi ngoba isikhalo sami nje yiso lesuthi kungaqhubeki kakhulu lento yokuthi kuhlukumezeke umuntu ngaphandle kwesizathu. Yebo khona ubugebengu buye siyabenza ngezethu izandla kodwa akusho ukuthi mangabe sengivumile cha ngiyaboshwa ebese ufika umuntu usumenza isinoma kanjani ngoba phela umthetho uthi mthathe lo muntu ayothola isijeziso sakhe enkantolo bese niyakuganga nani emawodi lapho. Khona kunjalo mkhulu ngeke ngiqamba manga kumthetho kuthina njengoba sengimdala nje ukuthi kube khona isifundo engisenzayo enganeni. Niyakhuzana emawodi lapho noma nithi hayi hayi igenge encane yona igenge encane le kakhulu le genge endala njenganami kanjena nje akusekho lutho ubugebengu obutheni.
Manje lo muntu abakudayisela imoto entshontshiwe baphi? Usababona nje ubusunje? Ukhona anginankinga. Uthini? Siyabonana nje naye ngophela vele ube umakhelwane. Akuphuzi ubhiya athi hayi Khumarare. Mhlambe ngophela nama ayikho into engayenza kuyena. Ayikho into engakwazi ukuyenza kuyena ngoba naye wayethi uzama ukungisiza kulolu sizo engangikulona. Cha la akasabeki nenezaba mhlawumbe ukuthi ake kuyoza nje mhlawumbe ngapha uthola usizo phela konakele umlenze uyahamba manje. Impela ukhona ngoba ade ngimbona nje ensukwini ngithathwa imoto ingisusa lapha ekhaya ngiya eclinic ngoshintsha ibhandishi. Akukho nanokuthi athi kumalo nawo noma u100 ukwazi ukuthi ukhokhela umfana imoto. Akusekho ngoba imoto nawo ngikuya nje eclinic ngophela mina kuhambeki njengoba ngilana nje kusizwe ibono sibali lapha bengilanda ekhaya akuhambeki. Sethi sisho limbuli ngoba lingena. Hayi konakala man, konakala mkhwanazi ngiyanqamba man, konakala kahle. noNkulunkulu akabalahleki abantu bakhe ngoba nawo umnini wemoto leyo nje inyembezi zakhe naye wethandaza phela le moto komse engena tracker le moto. Kodwa nje umuntu wawo phela nawe wayethenge ngezithukuthuku zakhe naye kuyimoto yakhe athembele kona manje sintshontsho lemephuce yona vele naye wayekhala ethandaza uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwakhe kwazi ophinde ukuthi ke ube sendaweni ewrong nesikhathi esirong. Yebo kwaba kanjalo impela kwaba kanjalo ngoba na kwakuyikhehla nje lomlungu khona leko ibhadini lafika enkantolo ngalibona umnikazi waleven kodwa kumina nje kwacaca ukuthi omunye walabo abafana bawu2 ababefike lapha mhlawumbe uyisebenza lekhehla ngoba ngeke uvele ufike nje uthatha imoto ime kanjeyana ibine bhathini ungayazi wena le bhathini kwacaca ukuthi ube abantu bebelandeleka ngendlela mhlawumbe ngangizophuma mina kungene bona noma mhlawumbe ngangeke ngikuthole mina lo 4 years mhlawumbe ngangiyothola mhlawumbe o2 months kanje ungijezisa ukuthi ngithenge imoto egebengini. Wayesela kwelinonile 2 months. Ngiyacabanga nduna ngoba manje abantu babekhona endlini belele plus futhi mina ngiyazi nale bhathini. For 15 years wasinda wena. Usho kanje emkhwanazi. 15 years wakufanele nje wena. Kwabe babebala ku8. Angithi uyabona ke? Kwasho ukuthi angazi intombazane ndini leyijaji. Ngiyabonana ngazi nami noma kwenzakalani noma uNkulunkulu noma idlozi lami angazi kwenzakalani. Wawuthakatha. Babebala la ko8. Wawungaphethe wawungakhodi enkantolo. Ngathi wawungaphathi into. Phela khona ukuthi njengoba siyabantu nje kube khona induku ezamayo uthumele yena umama lo mama ongilungisela phela ngiphathele induku ngikwazi ukuthi ngikwazi ukushaya icala thothi igqoke kwampatho igqokileyo yonke into setshenzile. Njengoba ngisho impela imoto vehicle theft icala elikhulu kabi leyo nje sitoleni khaya nje yabo wasinda nokufoyesa. Impela ngibonga lokho nje ukuthi kwaba ngcono bangadonsa lo 4 nawu futhi angudonsa ngadonsa 2 emveni kwalokho ngadonsa u2 sengingaphandle. Wabafica abanye abanjengabantu imoto wabona igwe bayidonsa engaphezulu kwakho. Kwakukhona abanye abangaphezulu kwami engangade nginabo khona lapho. Njengoba ngisho ukuthi wasinda mntu. Ngicabanga ukuthi ngasho kanjalo ngoba kukhona ababeza no8 yabo ababekade bekhona khona lapho. Awuqwashiseka abanye abasathatha imoto zabantu la ukuthi umvuzo yini? Ngithi mina uma ngabe usacabanga ukuthatha into yomuntu ungahlangene nayo abantu abazama ukuphuma kuleyo nto abafana igenge encane ayiphuma kuleyo nto ngoba ekugcineni kwakhona njengoba nje mina ngalimala lo2014 namhlanje 2024 kodwa manje ikhani ngizovukela ukufa manje okwangena ngo2014 so kusho ukuthi umuntu ngamanye amazwi fanele azame ukuyigada azame ukuyiqhelisa intweni ezimbi nalabo abathenga into ezokutshontsha nayo ke lento yokuthenga into entshontshiwayo umuntu fanele azame ukuphuma kuyona ngoba ngokomdalo wakhona into mangabe uyithenga fanele uyithenge inamaphepha khona yonke into umuntu nje ahamba aqonde nje. Ngicabanga ukuthi iyona ndlela engakwazi ukusisiza umuntu ayimisele nje kusukela uyingane uthi cha mangiqala manje ngiyosebenza zonke izinto engizenzayo ngizenza iqondile. Hayi siyabonga umuntu wasivusela inhlanhla mama. Kubuhlungu ngamaseko nje lithini lakho lokuvala nangumnyeni yakho siyonqona umlenze.
kubuhlungu khona ngoba ngisenabantwana abancane basadinga yena kade esebenza siphila ngaye. Njengamanje wabuya wazohlala phansi yonke le minyaka ubengasakwazi ukwenza lutho. So-ke namanje mase end up esenqanyula umlenze. Imali yempesheni angayithola ngalowo mlenze angeke izifike ndawo, angeke izisize ngalutho. Bengingafisa nje ukuthi basisize abangakwazi ukusiza athole ubulungiswa ngoba ngiyakholelwa ukuthi lokhu kungatholi kwakhe ubulungiswa ahlukumezeke amalungelo akhe anyathelwe ngey'nyawo yikhona okwenza ukuthi azagcine sekulesi simo. Uma ngingathola nje umuntu ongasizwela abe umsamariya olungileyo ongakwazi ukusisiza okungenani kube khona angakwazi ukuthi kumduduze naye noma esehleli kanje ngoba akavumi ukwamukela nje besehle kangaka nje ngomzimba akavumi ukwamukela ukuthi usezohamba ngonyawo olodwa. Uney'nto zakhe ngisho ney'moto zakhe akade ey'thengele zona izinyanga ngeke asakwazi ukuphinda ashayele ngisho imoto kanti lokhu ngaqala ukuhlangana naye ngihlangana naye ey'hambela ngey'moto akaze ahambe ngey'nyawo. Manje sezoba nonyawo olodwa ngeke asakwazi ukwenza lutho. Now asithembe Mdungu ukuthi uma bekusika lolu nyawo bazokusika kwi-position mhlawumbe engakwazi ukuthi khona unyawo lokufakela ukuthi i-artificial leg lelo kwaziyo ukufakela ekhona nje nensizwa le sinakhula ingoma la e-hostel angazi bathi ubani ngiyibone le eshaya ingoma khombisa ukuthi noma usunonyawo olodwa kodwa kuyaphileka. Ungalinge uyingabazi noma uyinyeze Mntu kusazophileka Mntu. Yebo mkhulu. Kusazophileka. Yebo hayi. The fact ukuthi nje uNkulunkulu wagcina wasinda wayejele wakwazi ukubona okurong nokuhle. Yebo impela kunjalo. Kusazophila Mntu. Hayi singabonga mangabe kungaphileka ngoba akuyona into elula nayo lento. Mangabe nje ngithi ngiyathula ngicabanga kahle kwesikhashanyana nje sincane umzuzwana nje ngicabanga idlula njengento edlulayo kanje. Ngibona ukuthi ayikonakele. Okay, uma khona Mntu ngabafisa mhlawumbe kunilekelela mhlawumbe kokunye mhlawumbe ngaba komthetho ngabe yini inamba bangangithola nocingo ikhona inamba? Ikhona kamama. Niyafisa ukuyishiya noma? Bengayishiya. Mama angavuma ngoba eyakhe inamba avumele wena ufuna ukuyikhulumela. Yebo siyangafisa ukuyishiya ayikho inkinga ngoba sixakekile usizo siyaludinga nawo njoba nje njalo uma ehamba ekliniki fanele sibe nemoto esiyiqashayo ngoba akakwazi ukuhamba. Fanele siphinde sihambe uma esazonqunywa nje unyawo fanele okungenani noma ngathola noma angazi noma i-wheelchair noma yini angakwazi ukuthi okungenani ayisebenzise noma wona lowo mlenze angazi nje noma yini kodwa khona singayishiya inamba. Ungayibiza ma? Inamba ithi 082 79 70 253. Okay, siyabonga. South Africa siyabonga-ke niyaluzwa nakudaba-ke selibekiwe kubaba uMntungu ayehamba nomama kwakhe ukuthi-ke wathenga into yokwebiwa imoto eyayintshontshiwe-ke abafana bakhona endaweni bayiletha-ke bamdesile ngo-3,000 kanti imoto uzothi ehamba naye ethi uyayigodukisa uyayishushumbisa emakhaya. Waseba nebhadi lokuthi imoto-ke endleleni bathola amaphoyisa ayesembopha ayesemdlisa ngezinja. Lokho kucabanga ukuthi-ke kuwukwephula komthetho lokho amaphoyisa ayesekwenza isandla sawo saze sadlulela kulokho kwafuneka ngabe akwenza komthetho. Uma esemlumisa ngezinje boshiwe lokho sekuphula nje icala. Njengamanje-ke nasi simabheke naso saziwabola unyawo liyonqunywa-ke manje ngenxa yokuthi nase-police station abamhambisanga ekliniki ukuthi aphinde abele kudokotela ayojova athole umjovo lo wokubulala-ke amagciwane lawa ayebhekene nawo enje. Kodwa-ke nje isifundo sisifunda ngane zakwethu ukuthi-ke ukuphula umthetho akubuyiseli ingane zakwethu. Ngoba naye baba ngaba aketholanga kule simo kanje kube alifika ngaleli demon lelizomdesela imoto lizomlinga namhlanje yena osenkingeni. Bayishile-ke inamba yabo uma kukhona-ke mhlawumbe ubona ukuthi kukhona lapha abangakwazi ukusizakala khona siyobathinta-ke enambeni yabo. Thina bakaThweleni siyabonga, cela bahlele ngezansi nisala kahle emakhaya.